Mawungizonda mina wamukelekile mfowethu kaKhomo. Mawuzonda mina nje kaKhomo wamukelekile kakhulu, ngidinga kakhulu nje empilweni yami ngoba khona itafula engeke ikwazi ukudekeka ungekhona. Angikho ke lapho ke ngifuna ukukhuluma njengomuntu okhuluma amazwi okugcina uma kuthiwa wavele wathi wayesethula wayeselala. Ngifuna ukukhuluma njengomuntu onjalo kwenamhlanje. Wonke umuntu oyimemba yomkhonto wesizwe akasondele la, ngoba khona ezinye izinto eziyiqiniso kumele bafuthi sizikhulume, ngoba ngeke nifike la niyakhona uma ngabe ningadili nazo ningayikhulumi. Kumkhonto wesizwe kugcwele lento ekuthiwa amafashini, angazi noma akhona noma wekho yini, kodwa ngingizwa into bekhuluma ngawo bethi akhona, but angikwazi ngoba nami nginabo nje abomkhonto wesizwe nabangangifuni nami, abangizondayo, abacabanga ukuthi mhlambe nami ngikwi-fashion ethize. Nami ngithi uma ngicabanga ngizibuka ngithi yiphi-ke le ngibhilonga kuyo ke fashion le kuthiwa phela khona emkhontweni, kodwa ngihambe ngingazitholi-ke naneyodwa ngamanje. Mina ngihlala efonini, yabona, so lento yamawadi angihlangani nayo, angingeni kuyo, so angazi ukuthi kuthiwa ngibhilonga kuyiphi-ke, yabo, ukuthi umuntu osengangifaka le ngangifaka khona. Kodwa indaba yami bafowethu la ikhona. Kuyiqiniso ukuba bafowethu la kumkhonto wesizwe abantu bomkhonto abazwani. Lento yamawadi, yokukhethwa kwamawadi idale olukhulu uqhekeko kubantu bomkhonto wesizwe. Iqiniso lo bafowethu engilikhulumayo. Njengamanje umkhonto wesizwe kunabantu abalele phansi, kunabantu ababuka izinto ngendlela okwenzeka ngayo emkhontweni. Kubaqeda amandla lokho, futhi akubaqeda amandla ukuthi baye emaqembini mhlawumbe ama lawa akhona, cha. Kubaqeda nje amandla okuthi bahlale phansi. Iqiniso futhi lelo esingeke sikwazi ukulibalekela futhi lelo. Isolution mina ngokubuka kwami kuyo yonke lento eyenzakalayo, abantu abasiqhathile kakhulu yilabo abaphezulu, labantu ekuthiwa i-leadership yomkhonto wesizwe. Bayongixolela-ke, Khomo, kodwa wasifunani? Senzani Khomo kuwe? Yini Khomo lesayenza kuwe ngoba awusizo nje Khomo? Yebo, anginizwa nganisa kwethu, nginesizathu futhi ukuthi nginganizwa, ngoba yonke lento esibuka namhlanje emkhontweni yenzeka inini abadlali bayo, inini abadali bayo, inini abantu abayenzileyo. Kuyiqiniso ukuthi amalidi omkhonto wesizwe nje ewonke akekho umuntu kubona oneso lokwazi ukulungisa la konakele khona. Bonke bayabuka makonakele, kungabi khona osondelayo, bashaya ngathi ababonayo ngabaqhubekele phambili. Leyo nto leyo ke bafowethu ke ayiyakhi i-organization futhi ayibuild i-organization. Ngokubuka nje kwami mina njengamanje, isolution engiyibukayo edinga umkhonto wesizwe, ukubuka kwami lokho kukwena kodwa nawe ke uyibuka ngayiphi indlela. Njengamanje emkhontweni wesizwe kugcwele lento ekuthiwa inzondo. Amalungu omkhonto wesizwe ayazondana, awafunani. Nalabo abaphezulu nabo kuma-position abakuwo basebenzisa ama-powers abo ukushaya abanye abantu. Bengingathi mina-ke bafowethu, njengamanje akusona isikhathi leso sokushayana. Bengicela nje ukuthi leadership omkhonto wesizwe ike exercise into engakazi iziyenze. Bengicela nje ukuthi ike nje exercise into engakazi iziyenze. Ngiyacela leadership omkhonto wesizwe nibe ngabaholi nje bokuqala into eyakaze niyenze, nizehlise, nishone phansi, nihambe nokhanda ukuthula kuma-ground forces, nizithobe. Bengicela nje, iyona nto leyo engakwazi ukuthi ilungise i-organization njengamanje. Ma uyilito uzoxekwa, ma uyilito uzoshawa, kodwa kusho ukuthi wena ngepower osunayo ekulideni kwakho sekumele nawe uphe ama-revenge. Labantu enibona engazuthi anibazwisisi kahle la ku-organization nje niphethe phezulu. Labantu enibabona ngathi anibafunisisi kahle, yabo, laba abalaphansi enicabanga ukuthi nani ibona abantu abayinkinga kini.
ake nizame indlela yokuhlala phansi nabo nibone ukuthi nibuyisana kanjani nayo. Into yosizo umkhonto wesizwe njengamanje ukubuyisana bafowethu, akukona ukulwa. Into yosizo umkhonto wesizwe njengamanje ukubuyisana, akukona ukulwa. Kodwa abantu abanamandla okwenza leyo nto leyo i-leadership yomkhonto wesizwe. Abantu abanamandla, Nkosi yami, ntombi yami la. Ima ntombi, ima. Hey, nasenkonzweni wenza kanje. Abantu abanamandla okulungisa umkhonto wesizwe manje i-leadership yomkhonto wesizwe ukuthi kube yibona abantu abayiqalayo le nkonzo ukubuyisana, ngoba ngeke siqamba ngeke ipretendane ngane zakwethu izinto azihambe kahle. Ukuxabene nje kakhulu, kuhlangahlangene kakhulu, kodwa abantu njengamanje abangabe isolution kumkhonto wesizwe ilabantu abasiledayo. Labantu engabafuni engabezwa kahle, ake nizame ukubuyisana nabo, ake nihlale phansi nibuyisane nabo. Njengamanje umkhonto wesizwe indlakanhlaka, abantu abashilo umkhonto bathi bayoqala amaqembu amasha noma bayajoyina. No, abantu nje bakhathele. Le drama le ekhona emkhontweni bakhathaze kakhulu abantu. Kodwa njengamanje abantu abangenza ukuthula emkhontweni wesizwe yini malungu omkhonto wesizwe, leadership omkhonto wesizwe, ukuthi nikhanda ukubuyisana nabantu. Labantu enibona ukuthi anizwani nabo, zamani ngawo wonke amandla kuse-election isikhathi. I think manje umkhonto wesizwe udinga leyo nto leyo. Le nto amafashini bafowethu mina emkhontweni nje angiyiboni ukuthi khona, kuphela nje ungazwani kwabantu nenzondo nje khona ngaphakathi. Uma ungamphiwe kumuntu usungamphiwe, iyona egijima kakhulu lemkhontweni. Kodwa abantu abangayilungisa lento yibo laba leadership omkhonto wesizwe ukuthi behle bazehlise bashone phansi ebantwini bakhande ukubuyisana nobunye. Le nhlanhla ukuthi wena uhamba nabakuthandayo ngeke ize kusebenzele, ngeke isenze le organization. Njengamanje ufuna nje uzehlise uya kulabo abangakuthandi, uhlale phansi nabo nibuyisane nabo kuye phambili, ngoba akukhulu ukulimazile kuncane kakhulu ukuthi kuphela nje angazi ngikuthola ithuba lokuhlala phansi nelungisa izinto ekumele zilungiswe. Lawo mazwi ami lawo niyawathatha niwathathi, kodwa ke iyona njengamanje into engiyibona njengesolution mina